siney'nsizwa ifisa ukuthi makufika igaba zokungena emshadweni zonke iy'nsizwa zinayo lento ukuthi ngifuna ukushada umfazi osebenzayo, ngifuna ukushada udokotela, ngifuna ukushada inesi, ngifuna ukushada umuntu onamabhizinisi, ngifuna ukushada umuntu onemali, umuntu odrayivayo, umuntu sinawo lo mqondo singabantu besilisa la khona eziflake uma ushada umuntu wesifazane onemali osebenza kahle yonke into i-right. And ngicela uku-understanda le nkulumo yami ukuthi asisho ukuthi abantu abanemali abashadwa, kodwa sifisa ukucacisa ngoba sacacisa indaba yokungena emshadweni nomuntu oney'ngane, ubuhle nobubi bakhona. Nakho lokhu ukungena emshadweni nentombazane ey'mele eyisebenza kahle, siyathandaza Nkosi yami ugesi. Nakho lokhu ukungena emshadweni nomuntu wesifazane oyimele osebenza kahle oney'nto zakhe, kunobuhle bakhona kubuya kunobubi bakhona. And esikhathini esiningi lezi zinto uma kuxoxwa ngazo ububi baleyo nto leyo abubukwa, kodwa wonke umuntu wesilisa uma efuna ukungena emshadweni etarget abantu abasebenza kahle. Le platform abantwana bakaNkulunkulu abasindisiwe, it means sikhuluma nabazalwane abasindisiwe, asikhulumi nabantu basezweni. Now uma sekufika isigaba sokungena emshadweni zonke iy'nsizwa ifuna ukushada, kukhulunywa ngobuhle bokuthola umuntu wesifazane onemoto yakhe onomuzi wakhe osebenza kahle, bese kungakuchazwa iy'ngqinamba ney'nselela zokushada umuntu wesifazane osebenza kahle, ukuthi kunezinto okumele uzazi uma wakho wamfica enayo yonke into empilweni. La akuhlangane lutho nendaba yokumanipulatana nokuthumbana umqondo, but kusiphoqeleka ekuthenini kumele sibuyele back to eplaneni kaNkulunkulu from the beginning, ukuthi ngokweplani kaNkulunkulu uNkulunkulu wehloseni ngomuntu wesilisa yini inhloso yomuntu wesifazane. Now we know ukuthi kuney'gaba zokuphila la khona abantu emshadweni baphila noma kanjani, ku-right lokho emshadweni wakho uma uphila noma kanjani, ngoba siphila esikhathini la khona indoda ebiza unkosikazi wayo ngepartner. Uma kukusebenza lokho ku-right, kodwa kungasilimiti ukukhuluma the original plan of God from the beginning, ngoba uNkulunkulu akaze akhanda ama-partners, wakhanda umfazi nendoda. Le nto le ilezi ihamba izifike ey'nganeni la khona abantu abazali bafuna ukukhulisa iy'ngane zibe ngabangani bazo. uNkulunkulu akakaze athi umzali uma ekhulisa ingane ayibe umngane, kodwa njalo umzali kumele abe umzali, ingane ibe yingane. So kuyibhadi siphila esikhathini la khona sinebhadi ke, ngoba sikhuliswa abazali abangabangani bethu, sikhuliswa sesishade namakhosikazi angama-partners ethu engathi sisebhizinisini. Uma kukusebenzela lokho kuhle, kodwa kofuna sibuye sinikhumbuze-ke nina nama-partners emshadweni ukuthi uNkulunkulu ngokweplani kaNkulunkulu, uNkulunkulu wengakhandanga ama-partners, wekhanda umfazi nendoda ngenhloso ukustablisha umbuso wakhe emhlabeni. So-ke kunezinto uNkulunkulu ayimisayo, njengokuthi wathi indoda iyoba inhloko. Lokho kumile kumiswe uNkulunkulu. I don't care ukuthi usebenza kuphi, sisi unamalini, I don't care ukuthi ufunde kangakanani, kodwa kwamiswa uNkulunkulu ukuthi a man is a head of the family. Kumiswa uNkulunkulu lokho, akumiswanga muntu, akumiswanga isonto, akumiswanga iNingizimu Afrika namalungelo esezweni esiphila kulona. Now-ke kofuna sikucacise lokhu ukuthi umuntu wayenza indoda yaba inhloko akusena umuntu akusona izwe lakithi. Asinandaba eNingizimu Afrika batheni ngabantu besifazane, noma ngathiwa siyalingana, noma bathe akekho inhloko akekho umsila, we are all equal. But i-original plan of God ithe yona indoda i-leader emndenini wayo. Kwasho uNkulunkulu as a result-ke umuntu wesilisa ekumele a-leader, a-protector, a-provider, ethande. Lezi zinto lezi zibekwe kumuntu wesilisa ukuthi azenze emndenini wakhe. Leyo i-original plan kaNkulunkulu from the beginning, ukuthi a man must love, and then after loving must protect, after protecting must provide. Kubekwe nguNkulunkulu phezu kwendoda. That's why ke once wakubalekela lokho ukuthi umuntu wesilisa othandayo
Kuba ne-disorder, indoda imele ithande. Uma seyithandile lento ayithandayo kumele ayiprotect, uyayigcina into ayithandayo. Ma seyigcinile la igcine khona lento kumele akhanda indlela ukuthi ayikwazi ukusurvive lento ayiprotectile. I-order kaNkulunkulu lento, a man must love. After loving awugcini ngokuthanda. Into oyithandayo uyayibiyela. Into oyithandayo uyayiprotecta. Uma kuyinsimu uyayibiyela insimu ukuthi ungangeni inkomo zidle khona. Noma ngathiwa yini into oyithandayo uyayiprotecta. Mase uyiprotectile ukhanda indlela ukuthi leyo nto oyiprotectile kumele ikwazi ukusurvive. Ama-duties womuntu wesilisa kumuntu wesifazane. Now ke kusukela eBhayibhelini from ku-Old Testament ukuze kube namhlanje asikho isigaba la khona sithola umuntu wesifazane eBhayibhelini ngokumyalo kaNkulunkulu ayocela ukushada. Uyeke indaba kaEsther ngendlela abayichaza ngayo ukuthi uEsther waya kuBohasi wayocela ukuthi embathiswa ingubo lapha ngaphansi kwenyawo zakhe. By the way nale yayisho ukucoveration production ngaphansi kukaBohasi. But iBhayibheli lonke sithola ukuthi indoda nendoda yayifuna ukungena emshadweni iyona eyayi-approacha wethi izothumela abazali noma abazali abayithumelayo abathumela iy'nceku on his behalf, kodwa njalo umuntu wesilisa o-approachayo la athanda khona. Sinale nkinga-ke esinayo soqoqa nganza kwethu ebusuku. Sinale nkinga-ke esinayo namhlanje la khona abantu besifazane abasashelwa. Masofuna ukushada usasheli namhlanje kubukwa ukuthi usebenza kuphi, uhlakaniphe kangakanani, unamalini, ushumayela kuphi, udume kangakanani, and so for that reason ikhona kukulidela ukuthi uthole umuntu wesilisa abe indoda yakho. Now sinabantu besilisa ke kulezi zizukulwane endlini yokukholwa laba bathi basindisiwe. Iningi labo abangamavila abangafuni ukwenza lutho, abangafuni la ukwenza lutho, abangafuni ukusebenza, abangafuni ukucenta, abangafuni ukwenza amagwinya, abangafuni ukwenza lutho. Itarget yabo ukuthi mase bangena emshadweni bafuna ukushada nabantu besifazana abasebenza kahle. And lento ayiphelele kubantu besilisa kuphela laba abasakhulayo. Namakhehla lawa sikhonza nawo ukuthi anikwazi nina. Namakhehla obaba labasikhonza nabo beseluleka ukuthi uma sewufuna ukungena emshadweni, mina kudala ngayithola izeluleko. uJesu ufakazi dala ngayithola izeluleko ukuthi uma sewufuna ukushada ungamshada umuntu wesifazane ongasebenzi, ngoba wena ungasebenzi nje thola umuntu osebenzayo ukwenzela ukuthi ibalance izimpilo. Siyelulekwa la ngaphandle ukuthi uyayazi le ngane inesi, uyayazi le ngane uthisha, uyayazi le ngane udokotela, because kunezinto abantu abayibuka ngayo not knowing ukuthi once nga approach umuntu odokotela mhlawumbe onemali noma oyinesi noma yini, kunezinto ezayicompromise ohambeni lwami lonke because lo muntu engishade nayo unemali. Last time masikhuluma la sithathina uma amandla noma igunya noma iauthority iwela phezu kwabantu besifazane bayayimanipulate because they were not born to lead. Now ke imagine ke umuntu wesifazane osemandleni kodwa ungakhulile ukuthi imsindo eminingi ekhona emzimbeni kaKristu dalwa abantu abasemandleni, dala abantu besifazane abanemali engeke ukwazi ukumtshela because unemali. That's why ke thina ekukhuleni kwethu sakhuliswa abazali omama abebesala emakhaya bakhulisa izingane belima benza yonke into bese amadoda ayosebenza. And basikhulisa kahle thina kwayengeke icompetition, wangeke umama ecompete nendoda, indoda icompete nomama, angeke insizwa ezazicompete kuye emabhotweni ziyopheka bese kuthi amantombazana acompete nezinsizwa kuyelusa nokwenzani, ngoba kwakwaziwa ukuthi kunama duties akhona ekumsebenzi wabantu besilisa nabesifazane ukuthi abantu besilisa benza lokho, abesifazane benza lokho. And le order yayidala leyo ndlela yokuphila yayenza order ekukhuleni kwethu. Kwafika kulesi sikhathi ke la khona wonke umuntu yasebenza, besifazane bayasebenza, yaqala ichaos.
Asikukhulumeni ke lo bafowethu namhlanje ebusuku ukuthi mawungabuza abantu besifazana abantu besilisa abaningi abashade namakhosikazi asebenza kahle kunokucompromise kukhona kuloyo mshado because umama uya afforda. Angisasho ke indoda mayingasebenzi ihlala ekhaya umalambane. Ngeke kuvuke ekseni uhlala kuze kushaya imini ungaziwashanga izitsha. Lo hamba yosebenza uyasebenza phela wona ukhamisa imini yonke wezani washa izitsha. Asikhulumi la ngokuthi umsebenzi wesilisa noma umuntu wesifazana sichaza amandla umenikezwe abantu abavela njengabantu abaprovidayo ngoba wathi umuntu wesifazana wasebenza ungasebenzi it means umuntu wesifazana oprovidayo kuphambana order kaNkulunkulu. Kwakungenjalo ekuqaleni ngani zakwethu. uNkulunkulu akakumisanga kanjalo. A man must love, a man must protect, a man must provide for his family. Ngamanye amagama if kufika isigaba sokuthi uyimisela kuyongena emshadweni okokuqala kumele uyilungiselele ukuthi I will love my family. Umsebenzi wami ukuthanda umuntu wesifazane akanalo uthando. That's why thina njengabantu besilisa umuntu wesifazane mathi uyangithanda ukuthi ndiki kodwa irespect einterpret uthando. So ke umsebenzi wami ukuthanda ukuthi ngithi mina ngiyakuthanda. Angiqedi ngokuthanda after ngimthanda I must protect lento engiyithandayo. Now awukwazi ukumprotect umuntu onganawo amandla okumcontrol. You cannot protect something that you don't have power to control. Then amen kuleyo ndawo wami. Uma into onganawo amandla ukuyicontrola ngeke ukwazi ukuyiprotect because imasikhuluma ngoprotect akusikhona lokho kuvala amagate ukumanipulate abantu ukuprotecta kunezinto sorry kunezinto la ngingathi mina for example uma ingane yami enye izinto ezikhombisa ukuyiprotect ukuthi mangithi ungahamba ebusuku it's a way ukumprotecta ngoba ngiyamthanda. So if nginganawo amandla kumcontrola ngikwazi kumprotect. So same apply nasemshadweni. I cannot protect my wife if I don't have power to control her. Masikhuluma ngecontrol sikhuluma ngento yokumanipulate, sikhuluma ngokumenza abe isigqila, ngikhuluma ngokwazi ukuthi as a leader eyimiswe uNkulunkulu kunezinto engizazi ukuthi siyingozi, kunabantu engibazi ukuthi bayingozi, kunendlela angayihamba engizazi uzingozi. Angeze sibonele uma ngathi unkosikazi wami uhamba ebusuku abanjwa yigebengu, into yokuqala nje engaba umbuzo ukothiwa uzabanjwa yigebengu indoda yakiphi. Akusabuzwa yena uhamba ebusuku, ubuzwa indoda ukuthi azahamba ebusuku eshadini yona indoda iphi. Kuthi washo ukuthi ushada ivolo abavela balishiya endlini nje avela ashiya endlini lihambe. Uyabona ukuthi akuthukwa yena kuthukwa mina ukuthi yena uzahamba yositakwa yimoto egangeni indoda yakhe iphi. Uyabona ukuthi uma yena ewela enkingeni umuntu obonakala nje umuntu obheda yimina kanti problem ukuthi mina ngiyehluleka kumnqabela ukuhamba ebusuku ukuthi I cannot control my wife. And so for that reason, I can't protect her. So you cannot control something that you don't have power to control. I-disorder yokuqala eyenzeka emzimbeni kaKristu namhlanje kumshado eminingi ekhona ukuthi enye izinto eyenza ukuthi imishado yabazalwane ixegiswa ukuthi abafowethu bashade nabantu abangakwazi ukuba control because they've got money. And because banemali ayikwazi ukumtshela ukuthi ungayi lapho ungahambe nobani angithanda uye lapha ene ngoba ungakwazi ukumcontrola nje ngeke ukwazi ukumprotect. Abanye baginqika nemoto ematshwaleni, abanye baginqika nemoto endaweni ukuthi abanye balinyazwa abantu. Umbuzo ukuthi indoda iphi ngoba indoda ilead emndenini. So uma ngilead emndenini kumsebenzi wami ukuthi lento engiyithandayo I must make sure ukuthi sendaweni right ikuphi ngalesi sikhathi yenzani uhamba nobani uphila kanjani umsebenzi wami because why I'm doing that because I'm protecting lento engiyithandayo sorry lento engiyithandayo. You cannot protect something that you don't have power to control. You can't. Msinde eminingi namhlanje lezi zinto kufuna siyicacise bafowethu ebusuku ukuthi one of imsinde ekhona emshadweni namhlanje idalswa ukuthi abafowethu bashada nabantu angeke bakwazi ukubatshela and kuyingozi. Ungakujabuleli lokuthi umkami usebenza kahle because lento ukuthi usebenza kahle unemali asisho ukuthi bangasebenzi.
But my question ukuthi uma esebenza kahle nemali uzokwazi ukumtshela. Amadoda amaningi angamavolo namhlanje ayenza izinto angayithandi adaliswa ukuthi bashada abantu aba-independent and you cannot say anything. Ngeke usho noma yini. Uzokwazi ukushintsha ingane amanapukeni because siyasebenza sonke. Imizi eminingi iwile namhlanje iwiswa ukuthi kushada abantu ababili abangama-partners. uNkulunkulu akazadala abantu ababili ngama-partners. Oyedwa uyi-leader kulo mndeni and leyo order emiswe uNkulunkulu. But sidecide satargetana nabantu abanemali nabantu abasebenza kahle not knowing ukuthi the end of the day ngeke sibatshele. Baningi namhlanje abahlala nosisi abasebenza kahle bona bahlele emakhaya. Ngeke umtshele umuntu okondlayo, ngeke umkhuze umuntu okufaka iphalishi, ngeke umkhuze umuntu okuthengela impahla, ngeke usho lutho ngoba lo muntu uyakondla. And lezi zinto ofuna sitshela amayang layo natargetana nabantu besifazane abasebenza kahle ukuthi lento yokubona utargetana nosisi abasebenza kahle emqondweni ukuthi ngifuna umuntu osebenza yazi ukuthi khona izinto angeke ukwazi ukuyikhuluma. Ila kuvela khona labathi mina love I don't have a problem, I don't have a problem. Vela ngeke usho lutho. Noma ngathi une problem uzothini akatsheleke umuntu onemali. Mshade eminingi namhlanje i-chaos. Izathu ukuthi ibe ne-chaos ukuthi usisi usebenza kahle. Mshade eminingi yaxekiswa mhla kuqala usisi usebenza kahle ethola umsebenzi. Kwakuphilwa kahle la usisi angakasebenzi mhla eqala ukusebenza. Umuntu wesifazane uma imandla engakuyo wamanipulate amandla. Wabona ngokuthi uma ngathiwa niyaphuma uyena yothenga kuyobonakala naseyitolo. Wonke umuntu useyitolo uyobona ubani okhokhayo la. Bafethu sifuna ukukhumbuza izinsizwa zakithi sayimisele kuye emshadweni ukuthi lento uyitargetile izoxaka ngelini la. Namhlanje sinemindeni la khona abaphila bangama couple because ukhona onemali kulomndeni. Amadoda khona ngamavola akwazi ukusho noma yini. Enye izinto eyenza ukuthi oma bethu noma amakhosikazi ethu egqoka noma kanjena aveza amabele, aveza imitsitsila, aveza amathanga because ayasebenza. And because uyasebenza ngeke usho noma yini unemali uyayithengela phela lezi zinto. Uyazenzela everything. Ngeke akancenge lutho kuwe. And akwazi umtshela kanjani ngoba lezi zinto uyayithengela yena. Bafethu kuyingozi ukutargetana umuntu wesifazane osebenza kahle ngenhloso ukuthi ufuna konke akhokhela irent ayenza everything. And uma ekwazi ukuzenzela khona into angeke ukwazi ukuyikhuluma. Ngeke ukhulume. Ukhuluma ukuthini ngoba le yonke into uyazenzela wena ubani wena. And uyokutshela futhi athi uma ungafuni yakele ngizozenzela. Now sikhule kulesi sizukulwane la khona sinezinsizwa engatshela ukuthi kuyingozi njalo ukutshela emqondweni ukuthi ngifuna ukushada inesi. Leli nesi sazokuvova. Le thisha umtargetile sazokuvova ngoba unemali uyobuya ngesikhathi sakhe. Uthi yakhuluma sebenza ama-overtime. Uthi sebathatha ngizamela wena impilo ngiyakondla ubuhlela. Kunezinto ekumele uyilindele ukuthi njoba uthi ufuna umuntu osebenzayo kulindele ukuthi wena uyoba usisi uyoba u-auntie uyoba umsisi wale khaya. Anyway ngeke kube nawo amandla futhi ukuba indoda kule family. Namhlanje kunemishado nje iyoxeka koze kubuya uJesu. Ixekiswa ukuthi ligodzo liphethwe labantu besifazane. And umuntu wesifazane akadalelwe ngokulida. I'm telling you, anandaba nokuthi ichaza kanjani. Imsinde eminingi. Yekela lezi izithutha zamadoda ezihlukumeza abantu besifazane ngoba mabe nemali abamanipulate ngikhuluma ngalapho. Kodwa ngiyakutshela babili bathatha abantu besifazane abakwazi ukuthi mabe nemali esebenza kahle aqhubeka submita. Ukancane kabi. Yabanje bangikhuluma manje. Makhona uPaul athi mina sihleli kahle emshadweni wesifazane. Yabona lento ukuthi nihleli kahle kuyosho wena ngoba wesifazane emzini wakho akusho indoda. Indoda yokutshela ukuthi ngiyacompromise kunokudla ongasale ekhaya kusaphekwa. Kunezinto ezingasenziwa ngoba uya-afford uzothi uzokuthenga. So ke ngeke kube leader. Amavola amaningi iyoyo zamadoda zaqhamuka mhla abantu besifazane banemali. Ila sokuqhamuka khona ukuthi indoda ingabe indoda ube ubabakho and then bagcina baba ama-partners because ba-afford bobabili. Ngoba order kaNkulunkulu akaze kube kanjalo. Indoda ilider yomndeni, indoda umpriest emndenini wakhe. Indoda iyona nezwi.
as a result mina o-approach umuntu wesifazane ngimeshele mangimeshela kumele ngimtshele ukuthi ngilindele ini empilweni yami if engeke kwazi ukusubmita ngokuhamba nobizo lempilo yami kumele ahleshe akusha ngeke ngikwazi ukuphila ngale ndlela because mangibiza umuntu ngibizela ohambeni lwami mina i-leader in my family ngeke kuze kwenzeke because sikhulisa abantu besilisa abanomqondo sikhulisa abantu besilisa abanomqondo angazi iscreen sami senze njani kodwa sithembe ku right sikhulisa abantu besilisa abanomqondo ukuthi bafuna ukushada ama-partners sikhulisa abantu besilisa abanomqondo ukuthi uma bekhulisa iy'ngane beyikhulisa iy'ngane zabo zibe abangane angeke ulungu ukhulisa ingane yomngane wakho you can't la khona wena ukhuluma njengomzali la ingane ikhuluma angeke kulunga ngiyakutshela wonke umuntu wesilisa noma wonke ama-families akhulisa iy'ngane ngabangani bazo ngeke sibe ingane ayikwazi ingane bomngani wakho ingane ayikwazi uba umngani wakho ingane ibe ingane yakho wena ube umzali wayo kodwa sikhuliswa namhlanje kunama-families ayiyoyoyo yathi you must create a bond, friendship between you and it. It can't be like that. Ekubeni umzali kumele kube umzali enough okhule ngokwanele ukwazi ukuthi ingane yami ayikho right, ingane yami ihlukumezekile, ngimane bomzali okwazi ingane ikuvuleleka kodwa ngumzali hayi ngomngane wayo. Angikwazi ukuba umngane nengane yami, ingane mina ngumzali wayo. That's why futhi angeke ngikwazi ukuba yipartner nonkosikazi wami. Unkosikazi wami umkami, mina ngiyindoda kuye. I was born to love, to lead and to protect, provide for my family. Kumsebenzi wami ukuthi I must love my family. Kumele umkami ngimthande. Umkami kumele ngimprovide, umkami kumele ngimprotect. Kumsebenzi wami uprotect umkami. Kodwa ngeke ngikwazi ukumprotect umkami nemali ngoba kunendawo lantu ungayilapha athi awusongitshela lokho ngiyalapha and the reason esho njalo is because we are afford. You cannot protect something that you don't have power. You cannot protect something that you don't have power to control. Kusazoxeka ebandleni kaKristu uxegiswa ukuthi sikhulisa insizwa ziyoyoyo ezingazi ukuthi lento enokuthakathana nosisi abasebenza kahle kunamandla asazokulahlekela. Lento yokuthakathana nosisi abasebenza kahle kusase negunya oyosuswa kulona kuni-authority oyehliswa kulona ukhuluma ungazwakala ukuthi uyindoda uthi uyakhuluma uvele ubhodle nje. Kunezinto engeke izwakala ukuthi uyaman amadoda amaningi ashadile kusona amadoda ama-partners namakhosikazi asikhulumi ngokuhlukumeza la. A man must lead. A man must lead. Ngeke uyolida kanjani ngoba umuntu othenga indlu mkakho. Lezi zinto sikhuluma ngababo sokuhlukumezela khona ukuthi uzwe. Sokuhlukumezela khona ukuthi ulimali usuku umwenza something njengento. Ngeke ukhulume ibond enihlala kuyona ikhokhela unkosikazi wakho. Ngeke usho ukuthi asukele le ndawo ekho right ngoba kumsebenzi wami njengendoda ukubona ukuthi le ndawo ekho right for ukukhulisa ingane zami le ziyokhula kabi umsebenzi wami. So I'm the one who need to protect ingane zami. Ngeke ngikusho lokho because anginawo namandla makuthiwa uthi asukela uthi siyaphi. Sakhuliswa abazali thina bebesuka athe sukela siyakhe endaweni ukuthi umama wayesubmit endodeni. Ngeke basubmite laba bethu ngoba ibona bakhokhela ibond, ibona bakhokhela everything, ama-TV everything bayekhokhela. That's why so for that reason ke ngeke sisho noma yini kubo. Kumsebenzi wami to protect my family. Kumsebenzi wami to protect ingane zami. Kumele ngiyazi ngibuka nendawo eziyingozi ukuthi le ndawo le ayikho right from kami. Namhlanje umshado eminingi uma ungena kuyona uyakwazi ukubona le ndoda le ayinalizi kulomuzi. Mina I don't care ukuthi uthini, I don't care ukuthi ucabangani kodwa umuntu wesilisa umso uNkulunkulu ukuthi a man is a leader. Finish. Lethi iBhayibheli kwakhe kwaba nezixukuxuku kwaIsrayeli. Abantu bakwaIsrayeli sebeyikhonzela ithixo zama-Amori. IBhayibheli lami lithi uJoshua wadonsa unkosikazi wakhe nengane zakhe as a leader of the family, as a priest womndeni athi mina nengane zami
mina nomndeni wami soyikhonzela simakade amen masilidi mina ngumpriest emndenini wami namhlanje kushada abantu abayiyoyoyo abafuna ukuthambisa bavumela noma kanje that's why abanye bosisi bethu bangena emshadweni baphila ubuyoyo baze bacabanga ukuthi umshado lento okuthiwa unezi ekhuluma zaphuma ngala ecabanga ukuthi umshado kanti akazi ukuthi wangena endaweni la khona evumela ukuthi akasho noma yini emqondweni wakasayitshela ukuthi uyawazi umshado kanti akazi lutho ngoba akakazi atshelwa afundisa ukuthi awukwazi ukubheva kanje awukwazi ukukhuluma kanje njengomuntu wesifazana kuyingozi sizwe zakithi kuyingozi majongo kuyingozi bafundisi bami lento yena okuthaketana nabosisi abasebenza kahle baningi kuma nje bayakhala angisasho esebenza kahle abenezingane umfica nezingane ngaphandle aphinde esebenza kahle ngiyakutshela cishe ngasho elinye igama ngiyakutshela wena sokuthi lengisa izintambo zakale izandla ezinde izintambo zakale ngeke kusho lutho ngeke kube nezwi uma bathi bayayikhipha nezingane zakho uyikhipha hamba nezingane zakho ngeke kusho ukuthi ningayilapha kuyibhathi ube umuntu wesilisa onemnkosikazi nezingane kodwa unganalizwi uvela uphenduka usiyoyoyo sandoda emzini wakho lengisa intambo hey kuyingozi ungakwazi ukuba nezwi emndenini wakho kuyingozi kunamadoda namhlanje ayibiza ukuthi angamadoda awusona indoda inezwi emzini wayo indoda ino mayithe no isuke yazi usizasi ka no indoda a man must protect ngoba nginikezwe igunya lokuprotect it means ngiyashesha ukubona into ezoba ingozi kusasa ningakwenzi lokho ku December njengoba sikhuluma manje kunabantu besifazana abasipeda ama-thousands abanye njengoba sikhuluma kamanje uhleli itrip ye Cape Town ubaba wakho uyabona le trip yase Cape Town sothi sibuyela January yobe ingekho imali yokuthi sikhokhele lezi ngane esikoleni ngeke akhulume vela kana lutho kodwa uyabona ngeke usho lutho ngeke ukwazi ukuyiprotect into onganamandla ukuyicontrol kodwa abanawo amandla uyashesha ucalculate ebuka athi no asikwazi ukuya eCape Town manje kanti ngoJanuary ingane kumele zesikolweni umama uyobonga ngoJanuary the wasiza wathi uthi singaye eCape Town bona manje ngoba siyagaxala because a man umele abaneso lokubuka ngale hayi namhlanje kodwa kunomuntu esiyoyo ulengisa izandla sambeni mamake moda sambeni babuya January ikweleti aqeda aphinde kusho yena athi phela indoda yakho ayisebenza izami yonke into iphezulu kwamahlombe ami uvela ube yivolo le ndoda nje kofuna sikukhulume kusekuhle insizwe zakithi ezinye zezinto esiyoyikhuluma njengoba sibheke eGoli sikhuluma nezinsizwa ukuthi ungakujabuleli ukuthakethana nosisi abasebenza ngoba abanye baba bakhulile ungakujabuleli ukuthokozela le nto ukuthi udrive imoto kasisi yena afaka upetrol ngoba kunabantu besithi abanesibindi kabe babhudluza kwasana ushaya uhamba ngemoto yakhe everything uthenga ukudla usisi banesibindi nje angashawa uvale ngeke kube indoda kube indoda now ke siyafisa ke ngani sakwethu ke sibloka nango ukuzibalanga le siqhubeka sishumayela ngeke kube indoda sezeGoli ngoMarch 15 levikela nge15 14 sise eGoli Soweto sanibonana ngeke kube indoda namhlanje kunamadoda angekwazi ukukhuluma kunamadoda namhlanje uthi uma ufuna ukuhlala phansi uaddress umndeni wakathi fokofa ngeke usho lutho kimi phuma kimi uyasiza athi yini because awukwazi ukuprovide awukwazi ucontrol that's why ukwazi ucontrol kuyingozi ushada umuntu wesifazana onemali kuyingozi ushada umuntu wesifazana osebenza kahle njengoba sinabantu besilisa manje abathakatana nosisi bethu abasebenza kahle uzokugila umuntu wesifazane uzokubalela ngelini la uthi wakwenzela ukuthi abakhohlwa laba bantu mana ke ahlukwana ngelini la uzokutshela ukuthi nimbone nje yimi sanibonana mfowethu sifisa ukukhuluma nezinsizwa ebusuku
ezinawo lo mqondo eza influence ukuthi mawufuna ukushada intombazane esebenzayo kunobungozi. Uma impilo ekungakabalance hamba uyoshada umuntu ofana nawe uma isimo sisho njalo. Angisho ukuthi mayinkosi ukulidela lapho ungashadi cha. Kodwa kuyingozi uyitshele ube umalambane njengami nje uyoshada intombazane odokotela uthi ngifuna udokotela. Ngiyakutshela yoba umada uyoba isisebenze ekhaya. Unkosikazi wakhe abe indoda siwabonile imizi eminingi abantu besifazane bangamadoda amadoda ebona abantu besifazane. Athi ahlela boyathi ngikhathele shintsha ingane. Bangama partners namhlanje ayikwazi ukuba indoda emzini wayo. Kuze kupretend uma ufika abantu kuba ngathi uyahlonishwa nawe uyazi le nhlonipho le uyithola because khona abavakashile. Once bahamba la inhlonipho izophela aqhubeka abe umfazi. Kuthi lokho kudaliswa ukuthi it's not a man. You cannot protect something that you don't have power to control. And akwazi ukontrol into ekondlayo. Nabantu besisaba nesibindi kabi. Udla kwasani umuntu asifazane uvuka ekseni uyasebenzeni uyafumbela nje. Vuka ekseni uyasebenza ngeke ukhulume. Bazokushiya labantu basebenza ama overtime obuya ngo10 ebusuku. Uyothini wena ngithi uyasebenza. Kuyingozi ingane zakho isizwe sakithi ungakujabuleli ukuthagethelana nabantu abasebenzayo. Ngakujabuleli. Ngoba kunabantu abathagethelana namantombazane thina sawathola ama-offer. Yawo sesaba nemali abasebenza kahle. Kodwa sakhetha kuba sakhetha kuba ama-leader emndenini yethu rather than to be ukudrive imoto kodwa ngibe siyo sendoda ngibe umlando ngiphila uthi wo uvutha kanjani bombuka emzini wakhe. Kunamadoda ashintshiswa ngendlela yokugqoka. Hamba emzini wonkosikazi wagqoka noma yini vela ngeke ukwazi ukukhuluma. Awunamali. Bavela banemali sabuka ukuthi unemali yonke lo ufuna ukungiphatha ngonhle uzongithekela imoto uzongenza ngeke kulunge sesimina ngiyakholela kube nindoda. Mina futhi mina ngiyakholela kube nindoda. Ngiyakholela. Now sinale problem ake yeyinsizwe eziningi ezilahlekela ubudoda bazo because kunobuvila phakathi. Lahlekela ubudoda babo because zikholele ekuthenini zakhula nalomqondo wokucwithana njalo kumele kube khona osebenzayo. Yena ahlele ekhamsile mina ngiyakholela kube nindoda. Uma nawe ukholela kube nindoda it means you must stand up and do something so that ukwazi ukuqhubeka ebudoda bakho bebe yindoda because awube indoda ngomsila phambili uba indoda because you are loving, protecting, providing. Bafowethu ngicela ukuyisho lento. Ngicela ukuyisho lento. Umuntu osilisa wenza noma yini. Hayi umuntu sesiwenza noma yini. Akekho umuntu osilisa unless kubantu abakhubazekile akekho umuntu osilisa ogoqa izandla athi akwenze kulutho akekho. Umuntu osilisa uyenza ungangamandla akhe. Ngicela ungisiza futhi. Bantu besilisa sikhuluma nensizwa namhlanje. Sinayo le attendance yokuthi masibuka amantombazana sithi i-type yami le. Ngiyibona lezo inkulumo. Yabona lento yokubuka intombazana esebenza kahle nemali uthi imama i-type yami ecabanga sethi yabona uma usayibuka le ntombazana ivele i-type yakho. Kuyofuna futhi uphinde uyibuza ukuthi yona mina ngiyi-type yayo yini. Ngoba kungenzeka wena uyi-type yayo. Kodwa kungenzeka mina yona i-type yami kodwa mina ngasiyona i-type yayo. So kuyenzeka mangiyibuka intombazana ingifanele kodwa yona ngingayifanele. Kuneqiniso ongamelanga ulibalekela, kuneqiniso ongamelanga ulibalekela ulivume nje ukuthi kuyenzeka ubuka intombazana ibe i-type yakho kodwa wena ungasiyona i-type yayo. Let us not run away from the fact and the truth. Yeah, uyivumela ukuthi intombazana inhle iyakholwa eright kodwa a problem angisiyo mina i-type yayo. Utshela sisayingeke uright sesimpelo yakholwa kodwa hayi ugane kwethu bafana bomluko angisiyona i-type yakho sisi. Hayi ukuthi uphakeme.
Now siya-ignora lokho futhi siyakubalekela. Uku-accept ukuthi khona abantu esingayona ama-type. Hayi ngoba phakema baphakeme utasi izinga lakho lompilo. Abala ake sisibonelo. Mina anginake emqondweni wami, akukho emqondweni wami ukuthi ngiyibona ngelilanga ngise-Dubai, yabo? Ngiyakhi double store phezu kolwandle, akukho angikuphuphi. Lokho kuchaza ukuthi ma empilweni yami ngathola umuntu wesifazane engifuna ukumshada enalawo maphupho kuyacaca ukuthi hayi usisi cha ngisiyena utype yakhe ngempela usisi impilo kwelinye izinga angu-accept ukuthi hey cha sisi ngempela no angisi type yakho. No bakhona ngempela baphupha njengawe bayibona bavuka ekuseni bodla breakfast eDubai ababa nomuzi phezu kolwandle. Mina angikakuphuphi angikho lapho kusobala ngempela sisi no angisiyona itype yakho ngoba lento okuyicabangela wena mawubuka umuntu wesifazane kukwenza ukuthi ufuna ukumehlisa ezingeni ayibona yilona ufuna afike ezingeni la kulempilo kufuna accept kwesinye isikhathi ukuthi lo asisi ulapha futhi impilo uyibuka ngale ndlela leya mina ngikho lapha so for that reason lokusobala vele ukuthi sisi angikaze ngayibona ngivuke ekuseni ngodla breakfast eDubai uright impilo yakholwa so accept asingaliwe kungaliwe kuyingozi ukungena emshadweni nomuntu wesifazane osebenzayo wena ungasebenzi ngenhloso ukufuna ukumcutha. Iyodwa into ezokulahlekela ubudoda bakho uyolahlekelwa into yokuba indoda emzini wakho. Yobo ubabakhe udu nawe nezingane niyothusa niwena uyothusa ingane ngoma wazi mayifika sezazi thina sasikhule emakhaya kwakusatshwa ubaba ekhaya esatshela ukuthi uyabuya ubaba wenu. Namhlanje sinamadoda asabisa ingane ngoma wazo. Nasibindi nina thina sakhule emakhaya kusaba ukuthi wabuya ubaba wakho uyenza lento oyenzayo. Namhlanje sinamadoda anesibindi esinenyongo eceleni ukusabisa ingane ngoma uyabuya uma wenu kusho ubaba wakhona uyabuya uma wenu nokhenibona lento eniyenza sinamadoda ayiyoyoyo kodwa ayibiza ukuthi angamadoda ya usuwena indoda wena. Mina ngiyakholelwa kuba indoda. Mina ngiyakholelwa kuba umholi emndenini wami. Ngiyakholelwa kuba umpriest. I believe. Ngiyakholelwa kuloko ukuthi I must lead and protect my family. Namhlanje namadoda nje ayiyoyoyo zamadoda uzoyikhuluma nje hey nenzani yabona namhlanje ukudla efrijini naye uyathuselwa njengezinye ingane. Hey uthe uma wena singakuthinti lokho kudla kusho indoda yakho uma wena uthe singakuthinti lokho kudla vela phela angeke kuthinte lokho kudla akakwazi nokuthi kuyimalini akazi nefish oil imalini akazi lutho nokudla ngoba vela phela akayimisela ngokwenza lutho ukudla kwakho uma wena uthe singakuthinti lokho kudla ha ubani odli uma kwakhe kwaduka idanone efrijini uzothethiswa nezingane ke ubani odla idanone lek naye phika nase hawo mama ngihlanga danono mina sinamadoda ayiyoyoyo ngenhloso ukuthi they are running away from ama responsibilities yokuba amadoda. A man must lead. Ubani osika lophana ukhethe isolo ukuthi usuku phalona mawani awungiyaxolisa mama sinamadoda ayiyoyoyo meke ethethola ukudla nengane udleni ubani odle lokudla uba uma uthi uphaki uthi ngilambile uthi angisuthanga khohlwa ke ngeke sathola ukudla la mina ngiphaka kube kanye nje hawu mama ngipha ngeke sathola ukudla sinamadoda ngamavolo. A man must lead. Angikwazi emzini wami angisuthe bese kuthiwa ngeke usathola kudla ngeke angisuthe yini naleka kushiwo kimi ubaba wakhona kunithethiswa kanye nengane thandiphake kubeke sukumana mawuqeda ukudla uthiwa kokanisa izitsha nami nenengane siqoqa izitsha ke niyiwasha leso zitsha le kweminye imizi uyazwa nebaba khona eqeda ukudla kumele awashe izitsha yabona nje ubonke akusindoda le akusindoda ngeke
iplate likabani kababa ubaba kaliwashanga iplate ubaba kaliwashanga iplate yakhe le kusho indoda leka ubaba leka kuneminye imizi mawufika kuyona kuthiwa kuyakhiwa noma kuthiwa kwakho step nonsense umuntu okhuluma leka umama wakhona ekhuluma indaba zamadoda kuthiwa ucingo oluzoma la indoda yakho inwayenwa isifuba la phefumulela phezulu ngathi ihlafuna ama-pensions ayikwazi lutho ayikwazi ukuchaza indaba lu kokhuluma umama wakhona cha le ndlu ngicala niyimisele i-foundation kuba akazi lutho ukuthi i-foundation mawukhuluma ngama-ring force akawazi akazi nantobe yayitina akakwazi hawu umama uyabuya uthe umama sizoya siyothenga asilindeni umama ma kukhona itina eshoda imama kuthiwa lana sekusho akazi lutho khuluma nomama nangu umama khuluma ngeke bafowethu ngeke kominye imizi ufika khona le ndoda yazi nokuthi yini foundation mothi foundation yini lokho igxobo zokubiya khuluma nomama uyena umama ozazi ngeke bafowethu ngeke ukuba ngumsindo uthi akashanyelanga ngani namhlanje ubaba lekhaya ubanga nezingane zakhe azalena kuthiwa kushanyelwe lekatwa ubaba akashanyelanga izolo kukhe kuwashwa izitsha ngamagame ubaba wakhona umama wakhona wasizitsha kuthiwa singama-partners uNkulunkulu akazadala ama-partners uNkulunkulu wadala indoda nomfazi. A man must lead to protect and love his family. Anginaso isikhathi sokuthi ngingakwashana nezitsha ngoba ngibhizi ngisebenzela umndeni wami. Vele uzothethisa ukuthi aziwasangani izitsha ngoba ukhamisile wenza ilutho. I'm working for my family. So angeke ngisuka ngazo ngitshata ngiwashingani izitsha ngoba kuphela mangibhesa ngocingo ngibiya lapha ngaphandle ngiyacenta igceke uyongilanda phandle uthi angizowasha izitsha. Ngeke uzokwenzeka lokho. Soda ngeke ukubiya ucingo ke ngizowashana nezitsha. Uzongilanda emsebenzi uthi angibiye emsebenzini ngizowashana nezitsha. Madoda amaningi ayiyoyoyo. That's why ke imbalo imizi la khona uma kushadwa ubaba khona athi mama ikhishi lakho lelo khuleka ukuhlangana nekhishi noma ukuhlangana leli ndlu phakathi meqeda ukwakha athi mama na indlu yonke into ehlangana la nkosikazi wami eyakho lento la naka khona lokubiza abantu esifazana ngomama enye inkinga futhi le dingiphutha lokuqala la mase kuya kuyophakanyiswa lapha uma kuthiwa kuyo engage indoda iguqa ngamadola enye era kwayona leyo nje ngokwayibona phi indoda uguqelane phela ukuguqa kususa submission sothi uchaza ukuthi uyosubmita kumngakho maningi ama-era nawo aqala ngeke nikwazi ukwamela. That's why kukancane indoda ethi mayiqeda ukwakho umuzi ithi unkosikazi nawo umuzi wakho ukuthi ufaka amakhetheni anjani angendawo mina ikhethela indaba zamakhetheni ukuthi upheka ngeliphi ibhodo ayi angihlangane nendawo mina umsebenzi wami ukuprovide ukufaka impuphu umsebenzi wami nje ukuthi ngiyoleshana nenhlabathi ngithenga impuphu umsebenzi wami lo ukuthi ikhetheni lasekhishini ufunela ibrown elibhulu angihlangana ndawone mina namakhetheni umsebenzi wami ukufaka impuphu ukuthi ingane zami ayilale edlile umsebenzi wami lo ngeke kuke uphikiswana indoda yakho iphikisana noma waye angathandi la makhetheni uhlangana naphi namakhetheni esendlini angathandi mina la makhetheni mama ke wafaka la makhetheni angathandi la kuyaphikiswana hayi namhlanje namadoda yiyoyoyo kodwa mawa abizwa ukuthi amadoda futhi akhuluma kakhulu ko TikTok akhuluma kakhulu emasontweni kodwa ambalwa amadoda ongathi woza uzobuka mina nomndeni wami ukuthi how I lead my family. Angibaphilisi umndeni wami ngikuphilisa njengeqila. I love my family. In my family I'm a leader. I love them and I protect them. Noma ngasekho ngelinye ilanga ukuthi umkami kumele azathi umyeni wami wengithanda. That man into eyrongo yayiright. Akakaza ngiphilisa njengesisebenzi. Kodwa he was always a man in my family. Bambaba amadoda angabiza athi woza uzobona mina nomndeni wami ukuthi siphila kanjani. Ngeke.
ngeke. The reason behind that ukuthi asidecide ngoba amadoda sadecide ukuba ama-partners namakhosikazi ethu, and so for that reason ke ngeke sikwazi usho noma yini. And once wakuvumelela ukuba yi-partner nonkosikazi wakho kuba i-problem. We are not saying ukuthi ungapheki, we are not saying ukuthi ungaklini, we are not saying ukuthi ungayenzi noma yini emzini wakho, kukwakho laphaya. But after all kumele kwaze ukuthi angikwazi ukusiphikisanela neni, kunento egcineni kusukumele kande ubani ubaba la ekhaya ubani umama. We are not partners. Kunala khona kube nomsindo bese mina as a leader kumele nihlale phansi ukuthi asilindeni ubaba. Ngeke balinde wena unami vele ngoba yikho into uzoyikhuluma nenqondo. Cha wena mama uthini? Kunegaba lakho indoda ethi ukuthi nokuthi angeke sikwenze because I'm a man. Le authority sinikezwe uNkulunkulu. A man must lead. Akwazi ubheke wena song. That's why uma ngathiwa lamadoda ayiyo yangakwazi ukuleader, umuntu asifazana ngakuzulisa udu athi asamenziwa kwanongoma asiphumenise egoli yokwakhe egoli asiphumenise abahleka umuntu asifazana bahleka wonto le ndoda isiyoyo le yazula nje yazifunana. Man must lead. Kunezinto kumele ayinqabele ukuthi angeze zenzeka. Ngeke kwenzeka lo ngoba sinamadoda bonke abantu besilisa abakhula kulezi insuku batheketheke ingane ezincane ezisebenzayo ngenhloso ukuthi bafuna ukuba amavile bangafuna ukusebenza. Ake ngikusize mina. Ngeke ngikusize. Noma ke kuthiwa kwenzekile ke wayishada intombazane esebenza, here's a piece of advice. Do something. Do something. Manje imali akakuboleka imali ke ukhanda ibusiness umbuyisela imali yakhe futhi. Bayabalelana laba ngemali zabo. Ukukhumbula yonke imali yakho wayithatha wangayibuyisa bayabalelana. Akakuboleka imali uqala ibusiness, do something. So ukuze ukwazi ukukhuluma ukuthi uma ukuthi asikwenzi usho ukuthi asikwenzi. Bayabalelana, do something. Manje imali unonkosikazi osebenza kahle. Yekela lento kuma yomavulo okhamisa njalo ukuthengela imoto, ukufakela upetrol, uhlala yakhamisa mama kulela khathi. Ayenziwa lento le. Ngeke uyohlala usiyoyo sendoda. Kuyodingakala la amadoda ekhuluma khona wena ungasho lutho uthula. Do something. Umkake esebenza kahle. Uma wakho waba nenhlanhla ukushada umuntu wesifazane osebenza kahle akube khona ukwenzayo. Kandi business. Uma uthi kwenzeka hamba odesa amagwinya hamba uthi inhlaba okusalayo kumele kube something. Mina kunezinto ehlala ngizisho empilweni yami kwensizwa lezi. Ngeke ungawuthenga impuphu bese ufuna ukuthi ngilambile. Ulambile yazi impuphu malini. Hayi ngoba ukhubazekanga. Ukuthi ume ngokuthi umama uyasebenza njalo ikhathi ihlala ngakuwo. Kunamadoda ayiyo ubuyoyoyo lobo. Hake kunamadoda ngempela ngafuna ukwenza lutho noma athi inkosikazi uyamsiza ngapha ambalansisa ngapha mina lutho. Hlale yonto leyo bhizo 6 to 6 mabhluka amancane agijima nabafana afuna ukusebenza. Ngeke kube indoda wena uyoqhubeka kube ipartner kulo mshado. Kunezinto angeke ukwazi ukuyikhuluma. Yes something akube khona ngikwenza the end of the day angikhamuka na 12.5 yempuphu ngiyibeka la. Khamuka nempuphu ngiyibeka la. Mahlala emqashweni yokukhokhelwa yimo lomqashi. A man must do something. Sinamadoda ahluleka kuba amadoda man. Amadoda ngoba phela nomsila phambili kodwa makuthiwa kuyakhulunywa ngeke asho lutho. Uhlale ekhamisile nje ulinda imali yakankosikazi wakhe yonke ayilindile yazi. Uyombona geza ngeke kuphela kwenyanga uselinda uhamba nezingane kuyothengwe drop it akagula indawo. Hayi ngoba ekhubezekile akakhubezekanga. A man must provide for his family. A man must provide. Thina sesashada kabi ngoba sashada abantu besifazana abanamalungelo. Abasafani noma bethu. Oma bethu noma bebesebenza bebangayitsheli ingane ukuthi banemali. Imali kwakwaziwa ekhaya kababa. Umuntu onemali ekhaya ubaba. Noma umama esebenza wenza sure ukuthi uma ingane ifuna something, hamba niyocela kubaba wenu. Ngoba mama abebezala thina bebazi ukuthi umuntu okumele azwe lekhaya ukuthi uyilide uyiprovide kulomndeni ubaba wenu. Laba sibashadile abayenzi lento ofuna ukuprovela ingane ukuthi ulwatha lwakana lutho lo. So uma ingane akaze qala something agolosa uthayekela vele umama uzosenzela. Abafani labesibashadile laba abazalayo. Ababezala thina kokwenza noma uthi umama unamalini kodwa ngeke uyicela imali kumama.
yonke into ecela kubaba lekhaya amateke impahla zikaKhesimusi noma yini zayicela kubaba ngoba kokwazi ukuthi ubaba is a provider. Sezashada ezinye thina namhlanje benza sure ukwenza sure yakuveza naseyingane ukuthi awunalutho. Uyakuhlukanisa ingane izicaca ukuthi ubaba vela kanalutho. Umuntu oyenza lekhaya umama. Abanye abagcini ngokwenza nje lebo ukwenza kuze kucace abantu besazana bayenza kuze kucacele semphakathini ukuthi unane moto yo driver uye yena umyeni wakhe angeke drive ufuna kucaca ukuthi ushada ulwatha onganalutho. Kubhlunga kakhulu ngabe indoda emzini wakhe, kubhlunga kakhulu. Ngoba sandela abantu besifazana abantu besilisa abafuna utargetana abantu besilisa abantu besifazana abasebenza because bangafuni ukusebenza. Ngiyakhuza lo moya. While usatargete obosisi abasebenzayo yazi ukuthi kunezinto eziyokulahlekela njengokuba indoda emzini wakho. A man must lead, a man must provide, a man must protect. Uma into ongakwazi ukuyiprotect, ungakwazi ukuyicontrol, angeke ukwazi ukuyiprotect. Ziningi izinto ezikhona namhlanje ukuthi baningi nathi nje basishumayela kanje singakashadi yothi ngelilanga ukuthi uzwane bese kubuka unkosikazi wabendlela agqoke ngayo ukuthi hawu umkakhe usebenza kuthiwa umkakhe uyasebenza kuthiwa ungakagqoka kanje uzwana nale lento egqoke umkakhe uvela kuphambane nje cha usebenza kahle phela umkakhe uthi hayi kuyabonakala phela shothi akasanazwe. We are giving a piece of advice for everyone okhona la ngaphandle insizwe ekhona la ngaphandle. Ayikho indoda engabe indoda emzini wema enganalizwe. Jeqiniso nguKristu. Ayikho indoda engabe indoda emzini wema enganalizwe. Indoda iba indoda emzini wayo ngenxa yezwi layo. Indoda iba indoda emzini wayo because iba nezwi enganeni zayo. Indoda iba indoda ngoba inezwi. Lento le yokungabi nezwi emndenini wakho. uNkulunkulu ithatha serasi ngalendlela ukuthi uze ethi mawehluleka ukuhola wakho umndeni ngeke uluhola ibandla. Kodwa sinabantu namhlanje behluleka ukuhola unkosikazi wakhe nenga uhlulwa ile bandla elincanyana le sake embini nomkakhe liyamehlula leli bandla kodwa uhola ibandla thousands of people. Uma mina ngahlulwa umkami nengane zami ngamane ngiyeke uba umfundisi. Ngoba ngikwazi ukuhlulwa umkami nengane zami zona zodwa bona bodwa bengehlula. Kodwa ngikholela ukuthi ngizohola abantu abawu1000 hlula abantu abawu3. I'm not a man enough. So siyafisa ukunikeza izeluleko einsizweni zakithi. Sicela sihlangane negoli bafowethu. NgoMarch sicela sihlangane negoli. Sifuna ukunikeza izeluleko einsizwa zakithi lezi intambo zika line ezehla zenyuka namabhuluka amancenga afuna ukusebenza. Ngeke kube indoda. Akusiwona ukuba ubudoda lokuthathana nabantu abasebenza kahle. Ngeke kube indoda ngikutshela mina. Ngeke. Bethe khuluma amanye amadoda uthi we mama la madoda epepereza la kothi kuthi akhulumela abantu besifazane bona umuso ekhuluma uthi umfazi lo umfazi. Ngeke kube indoda. Sazoyimemezela indawo lapho eSoweto seyeza kodwa. Nomuntu wesilisa ongaguli ongenzile uthatha umsebenzi awukho ngeke. Mina ngiyala lokho. Mhlawumbe into esingayisho ukuthi asitholi imali efanayo lokho singakhuluma ukuthi umsebenzi awukho ayikho leyo. Asitholi imali esifanayo. Mhlawumbe sesingakhuluma ukuthi amagunya engiwadayisayo ngosuku angineza u10 lokho sesingakusho. Lapho esithutha khona inhlabathi imali esiyithola imali ayikho umsebenzi ongeke kule ndoda ephila kahle ngagula indawo ayikho leyo. Wena ubulobo uvile nje. Bulobo uvile nje. Abakwazi ukwenza lutho, bakwazi ukwenza lutho. Beluleke uthola intombazane esebenza kahle. Thola intombazane esebenza kahle. Le ntombazane yakwenza isilicense.
le ntombazane ikuzamela imisebenzi ubuya uzohlala ekhaya ufuna ngeke bafowethu sikhulisa ihlobo lwensizwa manje uyibona ukuthi amavolo ensizwa le akunayensizwa la umuntu esifazane ovuka ekuseni esebenza lokhu kulele kuyakhona akenzi lutho mtshela ngezambulo ke yona into ayazingconywana lesi sizukulwane sisileader samadoda ngeke sibe nakusasa elihle kwaqhamuka lapho ke kuthiwa amadoda nabesilisa bayalingana ngokwa-order kaNkulunkulu awalingani mhlawumbe singalingana ngokuhola kodwa hayi ngokwa-order kaNkulunkulu a man must lead that's why kuyasehlula nathi namhlanje ukuthi makufika isigaba sokushada u-approach umuntu wesifazane umtshela ngohambo lwakho umtshela ngobizo lwakho bese umbuza ukuthi will you be able to submit uhambe ngeke uyibuza leyo uvuma kwasana ngoba umuntu ozosubmita la wena ngomzathi ngicela ukutshela ke bhuti mina one ngengane uma ukuthi ingane zami ngeke uyithande short get number 2 kofuna ukwazi mina nabantu bakithe ukwazi ukusehlukanisa olokho kumele ukwazi lokho and then number 3 yazi ukuthi ubaba wengane ukhona empilweni kofuna ukwazi ukuthi ukhona uyokhe efona ngelilanga efuna ingane zakhe wena osubmitayo la hayi akunankinga ngizokwenza lokho kodwa as long as kusubmit amadoda namhlanje kunokusubmit abantu besilisa because bancenga ukufaka iphalishi kusubmit amadoda kunokusubmit abantu besifazane ngoba bayachazwa baya-understandiswa yibona aba-understandayo hayi akunankinga mama akunankinga mosho kanjalo akunankinga mina nje ngifunela umuntu nje uzokwazi yini kusho yena atshela wena uzokwazi yini ukuthi mina nginewofumeli based uzokwazi hayi akunankinga mama zonke phela bangase abantu ojola nabo hayi akunankinga uzokwazi yini ukuthi uba hayi mama akunankinga as long as ngeke bafuna ngeke bafuna bakithi ngeke ngeke bafana bakithi sikhulise iyoyoyo zala bafana laba banezandla ezinde bezambulo bogodipe papa amalezi aweke bafethu ngeke bafethu ngeke ukubona noma ugqokile nje kuthiwa akufaniselane ubona noma ugqoke uthiwa kuyafaniselwana ubona isiyoyoyo lesi lo thuphisa abamfakisa wona lo engathi yikati ubothi lokhu buyaphile kahle ekhanda ngaba kayivuma kuyigqoka lento okay akeke kwinqabi ithekwa ubi akeke mfethu akeke ufuna bakithi akeke yabona manje uhamba lokho akeke mfethu uyalengisa ulekisa izandla nje uhlala ekhapsa kwenze njani hayi ngeke makwamthola bamnikeza isambulu cash we are here to give umuntu wena iba indoda bani umbona nje alengisa ngayo ukuthi le mpahla ayigqokile kusiyichoice yakhe le ayigqokile bamthengele gqoka othathi mama iradi gqoka elengisa nomkhaba uhleli phandle ngathi carrot unenyawethe ngathi ugqokisiwe uthengelwe akusichoice yakho futhi akayithengelanga lo sikhulisa ihlobo lwabanye amadoda kulezi insuku zanamhlanje ukuthi ngeke akusamadoda lawa hawu babakhe hawa futhi sithule siyabuka sithule siyabuka sinamona
we just listen, we don't judge. Siyabuka nje. Don't judge. Siyabuka nje. Kunamadoda ethi noma kufika amadoda kunemizwa ethi noma kufika amadoda azikhuluma udabula umama kuno phakathi nendawo upepela. Hayi, nikwenze lokho. Hayi mfazi indawo zamuntu usupepela. Ngeke umthulise bani yena. Uyolala phandle. Uba. Uyolala phandle. Ekhuluma umthulisa. Yazi lezi thina ngathi ngamalini. Yiba mangikhuluma awungiboni. Awungiboni. Ngeke ngibone uhamba ngani kuleyo ndawo uthi uyakuyona. Ngingazi mina ungakazi ungicele. Namhlanje abantu besilisa bacela abantu besifazana. Abantu besifazana bacela, abantu besilisa bacela abantu besifazana bayacela. Mama ngibengicela. Cha ukwazi ukuya lapho. Nganza kwethu kuhle masidudana sisodwa. Sitshela na abantu abesululekayo sishade nabantu besifazana abasebenza kahle. Kunezinto eziyowelahlekela uhambeni kwendlela. It was not like that from the beginning. uNkulunkulu kunendlela iorder yakhe wayeyimise ngayo embusweni wakhe. That's why we give advice from everyone okhona kule platform ukuthi so for you to maintain ubudoda bakho do something. Do something. Ya noma usebenza ini kuzame ukuthi i12.5 empuphu ithekwa uwe. Siyabona mhlawumbe ukhubazekile ke akekho umuntu osilisa ongakhubazekile ke akekho umuntu osilisa ongakhubazekile azothi akwenzeki lutho ayikho into enjalo. Hamba ukwenza izinto into amajali udayisa amagwinya noma ngathi ukamthemba ifamily lapho desimele ukuzilipha akube khona ukube kwetafula hamba nothempuphu hamba nothenga ukuthi nokuthi ya ukuze mawuthi ngilambile kucaca ukuthi usho ukuthini mawuthi ulambile. Kunabantu besilisa namhlanje abajolelwa amakhosikazi abo ngenxa ukuthi amasifazane bayasebenza. Ya udlala amaboss emsebenzini uzomthini ngoba uyasebenza phela uthatha ama-overtime bayamkhipha wena usiyoyo uhlala ekhaya ubuya ngesikhathi sakho hamba ngesikhathi sakhe mawubuze uhamba ama-overtime bamisa noma ikuphi ngeke usho lutho ngoba uyasebenza usebenza wena usiyoyoyo mebuya ufuna la ekuthole wenza uklinile uphekile izingane uyigezile. So easy lento le enilangazela ngingafuna ukusebenza ngifuna ukushada abantu besifazana abasebenza kuzo wena ube umfazi. Akusona into engabantu besilisa mahlele sidudana ngaleyo nto leyo ukuthi umuntu esifazane ashayela umthetho ngenye indoda kwenye indawo uba namamuthi mayela kodwa bemsebenzini ehlonipha kabi kabi. Uma baseyikhathini abantu besifazane lamamuthi abasesikhathini asebenza kumyeni wakhe kodwa kuboss esemsebenzini uhlonipha kabi awabibikho. You cannot lead your family if you cannot protect and love them and provide also for them. Akusiyona impilo le. Ngeke sidudana sisodwa sidudane lokuthi asambe soshada izingane ezisebenza kahle. The question ukuthi sokwazi yini ukuthi sikwazi ukuyisustain lezi izingane sifuna amantombazana asebenza kahle. Usebenza laphi umkakhe usebenza kuphi? Wena usebenza laphi? Bofethu siyafisa ukucizelela lokho emzimbeni kaKristu. Engaguli, engakhubazekile, kumkakho othengisaka, yena umthengele impahla, iphathi le nto le. Akekho umuntu esilisa owela isithunzi njengomuntu esilisa othengela impuphu nkosikazi wakhe. Emthengela ama-under. Iphathi siqalekiso le nto le. Kulesi sizukulwane sethu sanamhlanje kuyiphathi umkakho uyena okondlayo ekwenzela everything iphathi lento le ungathathi kancane. We are not encouraging abantu besilisa ukwendlwa abantu besifazane. You cannot be ngeke ube indoda emzini wakho iphathi lento le more special amantombazana namhlanje ehamba efebe emsebenzini afebe emphakathini feba ephinde kondle ngeke ukhulume ngekutshela ngeke indoda ibe indoda ulwatha le ndoda ubona kodwa lo muntu lo olwatha uyabona nendoda nomfazi wakhe umfazi wakhonta ayenzayo ngeke asholo ukuthi uyombuzana ubuya phela leso sikhathi be overtime umkakhe ubuya endlini ngo10 ebusuku
ngeke asolutho ngeke akusona impilo le angeke uyinjothi unkosikazi wakhe buya ngo10 ebusuku wena usale nezingane bese kuba normally ayikho right lento lenganza kwethu singadidani siyinsizwa silakazelela ukuthi amakhosikazi wethu wena avuka ayosebenza thinisana nezingane aya la athanda khona ayosebenza la afuna ukuya khona wena usala ukhamsile endlini uyobuya ngo12 ebusuku cha namhlanje besebenza ama overtime bese kuba ingabe italutho ngeke mfowethu mina personal mina ngedwe ngiyakholelwa ukuthi umkami ngamane senza ama business mina personal ngiyakholelwa kuloko asenze business la khona siyoyicontrola khona thina angikwazi ukuthi ngithi umkama siyo ukuthi athi iboss ithe siye Cape Town ngithi mina akwazi ukuya lapha ngiyasebenza ufuna ngenze njani ngeke umsebenzi bese kuba ukuthi kwazwana kunendoda ethile nezwi ngoba uyasebenza uyahlonipha lapha emsebenzini kodwa wena kuthatha nje njengento bafowethu ngeke asikwazi ke ukuthi mase sodwa siyinsizwa si-encourage ukuba amavila ngoba si-target ukushada nabantu besifazana abasebenza kahle the question ukuthi siyokwazi ukuqhubeka siba amadoda awubuke labo baba bakhona banamhlanje abatebhisa amabhluku abashonisa amabhluku ngaphansi kwezinqa abafaka amacici abasazophikisana nezingane zabo kufuna namacici lawa amacici kababa athi ashona kababa kamama lamacici awubuke lawo madoda kusasa ukuthi inhloboni yamadoda esoba sinawo wolwatha lwensizwa uyibuka uzekhuluma nje kukhulumisa umuntu wesifazane kuyalanda kuyabalisa kodwa indoda kwakuyindoda muni yona le kunabantu besifazane ababa nebhadi bathi bayashada bavela bashada nabanye abantu besifazane ukuthi banomsila phambili indoda ngeke ubhalanse ngayo hey kunamanye amadoda kunabantu besifazane kuze kube ngcono ukukhuluma yena umama wakhona kuyazi lo makuzokhuluma lo uzoyibhedela indoda yakho izobhedela yaziyo ta kungcono haya kukhuluma umamzwane uzwane uyabhede siyamazi sonke avela bolwathi kube ngcono umama wakhona mase ekhulumileke hayi mfuthu ngeke mfuthu ngeke nganza kwethu ngeke kunento eshodayo emzimbeni kaKristu by the way this is a piece of advice by the way insizwa zakithi sicela ukwazi lokuthi wonke umuntu esifazane uyabudinga ubudoda endodeni yakhe wonke umuntu esifazane uyabudinga ubudoda yabona lento yokuba indoda wonke umuntu esifazane akakujabulela kusona wonke umuntu esifazane uphile kahle ekhanda ojabulela ukuthi yebo mama yebo mama yebo mama umuntu esifazane okhulile uyakujabulela ukuthi ngiyamazi umyeni wami ukhuluma ngasehleli nabanye abantu besifazane athi hawo angazi noma indoda yami izovuka kunabantu besifazane ekuzwela ukuthi you know what I've got a man of principles ngiyazi indoda yami sometimes kunezinto angeke kwazi ukuyivuma but mankinga khona kashadana nolwatha that's why abantu besifazane ezehalela ukuthi kube ngishadele endodeni ehalela ukuba kunabantu besifazane ahalela ukuba nendoda enama principle ngeke lo ngoba ubabole ekhaya umama wakhona lo uthethiswa nezingane phikwa wonke umuntu mase kuduka amadanono balodla amadanono hawu baba awudlanga amadanono nezingane yangisuka yabo futhi ngeke mina ngiyakholelwa kube nendoda ofuna sikhuluma bofethu le nezinsizwa sifuna ukukhuluma nezinsizwa nganza kwethu ukuthi please be a man ngeke kube indoda uthagetana nabantu abasebenza kahle ufuna intombazane kusebenza phi lo nabantu besifazane nabo ogogo lapha mina umkhulu obaba beseluleka ukuthi uma ufuna ukushada nomuntu osebenza kahle mina ngiyakholelwa ube indoda ngiyakholelwa ube indoda emzini wami ngiyakholelwa ukuthi I must stand up if ngamana ngiyotshontsha ke ngamana ngiyotshontsha but I must do something kulala kudliwe akwazi ungalala kungekho khona ukudla ngikholelwa ukuthi umkami uzizwa kanjani wena isaka lempupulu ngekho kusukuma umkakho ehamba yophanda ebuye ephethe impuphu awubi nankinga yini ukuthi lempuphu uyilanda yephi mhlawumbe ufonele i-ex yakhe athi phela wenze plan ngeke bafuthu ngeke mfana bomlungu amana ngiyotshontsha ngamana ngitshontshe akube mina hamba utshontshayo kodwa ngibuya nempuphu ngeke kuphuma umkami ebuya nempuphu uyilandaphi uyithathephi abantu besilisa abanganasibindi nje ukuthi elinda umkakhe uzobuya nesaka lempuphu ulandaphi isaka lempuphu
ngamana ngiyojotshe bafowethu ngamana ngiyojotshe phela nje hawu amana ngibamba imbuzi ngiyodayisa base ngibamba phambili kodwa isale mpuphu ngibuya ngiliphethe I must do something ngamana ngiboshwe-ke kodwa khona ngiboshwela ngenza something ekhaya ukuthi I must provide for namhlanje sinamadoda kuwona ekhamisile alinde umyeni unkosikazi wakhe kuze ubuya nempuphu uyilandephi le mpuphu angeke sabuza umuntu osilisa ophila kahle khanda uyakhathazeka ukuthi ngophumela unganamali lezi zinto uyithathephi ngeke ukubuza lokho ngoba into ekwenza ukuthi ungakwazi ukukubuza ukuthi akuzombuza hawu sesiyadla phela ezaza hey mama ke uyaphanda kodwa uphanda ngani uma uphanda ngani hawu indoda ayiphithizele baba hayi indoda ayiphithizele hayi indoda ayibekhona ukwenzayo indoda akubekhona umnyakazo okwenzayo yeke bafethu ngempela uphuthu luyehla ngempela kuthiwa umama hayi asibuke asilindene umaweni mayebuya ukuthi khona bekuphethe hawu kahleni uyehla lokhu kudla mawudla hake uthi baba uyakwazi ukuhlanganisa hake bafethu hake babangcono mama bethu kudala ngoba behlanganisa ngempela bangena komakhelwane acela impuphu laba banamhlanje vela fonele ex awungitakule we emgila iphi indoda yakho hawu kahle wona ngibuza ngendoda kahle ungibuza ngendoda indoda yani so bese ikhuluma yaloyo ngelilanga hawu phela thani kancane laba bethu ukhona njani uyokhamisa ebusuku udla uthi mama hey kodwa inkunzi mama aweke mfowethu ngeke mabethu mabehlanganisa bebengena ensimini bakha umbona basuka lapha bakha babekhe emfino lapha basuka ngamakhona bacela impuphu bangena ngapha babuya nosawuti bangena kwamakhala beyindlela yokuhlanganisa bebengahambi olala emahotela ngoba bafuna ukubuya bondlana namadoda kunezinto ekumele mhla sahlangana siyinsizwa ke sixoxa ukuthi woyazi ulempilo oyithagetile le kunezinto eziyokulahlekela uhambeni lwendlela den bendlela kune direction yempilo eyokulahlekela as a leader kunemazwi ngeke usakwazi ukwakhuluma noma umkhumbu ucwila ngeke usasho because you fail to be a leader. That's why njengoba sibheke egoli nje sasitshela abazalwane njengoba sesiye egoli nje sithe sicela ukuthola insizwa sicela ukuthola obaba kuhlalwe phansi kunezinto ekumele sizikhulume sitshele insizwa ukuthi lempilo le enifuna ukuyiphila kusiyo. Yabona ayikho into ebuhlungu kanza wakhe sikhulumeni ngoba okubuhlungu kakhulu lokho ukuthi wena uhleli imini yonke uyakhamisa la uvula ifridge uyavala uhleli phezu kwe remote ubukana nani umama yakho uyabuya nani ebusuku nganga ngube nako yawe anga mfethu nganga akusikho lo bayidewele platform abantwana bakaNkuluNkulu abasindisiwe sikhuluma nabazalwana abakholwa legameni lika Jesu. Inhloso yethu yodwa ukuthi siyafisa ukukhulisa insizwa ezoshada osisi bethu abeba proud ngazo. Ayikho into emnandi sizwa zakithi nje ukuthi uthola umuntu wesifazana osebenzayo ethe fika empilweni yakhe ebona uyazama lo muntu wesilisa. Ayikho into emnandi njengaleyo nto le regardless of level ye lokuzana yempilo ukuthi yena ukuphi wena ukuphi kodwa ayikho into emnandi ejabulisa umuntu wesifazana ebona indoda yakhe ezamayo. Ebona indoda yakhe ezama phambi kwakuthi meme indoda yami iyazama ungangamandla ayi but that man uyazama ungangamandla akhe. And man indoda ayiphithizele ngena uphuma phithizana nje makuthi ubuya ngo12 mawubuya uphethe unogwaji makuthi ubuya uphethe imbuzi emhlana buya uyithwele kodwa yenza something indoda yenza something. Indoda ayibekho nekwenzayo futhi lento lozongiswa futhi uzongiswa ngomoya wothando
uyasebenza usebenza indoda engaguli akube khona ekwenzayo noma ngathi ubuya thina sakhuliswa baba ebuya ngo-12 ebusuku aphethe amagwinya lambile nivusa ngo-12 lidla amagwinya ebuya indoda kube khona ekwenzayo. A man must do something. Asikwazi ukukhulisa isizukulwane sabantu esandisa amavili athakethana namantombazana asebenzayo. Ngeke bafowethu. Abona nje umuntu wesifazane okhulile matured enough. Ngiyakutshela mina. Uyokuhlonipha noma uthi uhola malini. Awubi indoda because una million, uba indoda because you stand your ground to be a man. Ungagcini ngokuma you do something. Uma ikamka ne-million yakhe kodwa leyo menza angazusisa i-million yakhe akalidli i-million kodwa la kwakho la uzoshaya umthetho ngalamazambane nobhotshisi nesaka lempuphu ufike nalo, and then you remain a man and stand your ground. Na impuphu, na amazambane, na ubhotshisi, na iparafin, na ipramastof. Pheka ukudla sidle. A man must lead. Before pepereza nje, pepereza abantu bedlile. That's why ke kofuna ukucizelela kubantu besilisa abafuna ukubheka emshadweni. Ukuthi the question, will you be able to provide for your family? Cha uyasebenza umama, asisho ukuthi umama uyasebenza. Wena ngoba into yakwenza ube indoda ukuthi ukwazi ukhomba impuphu na 12.5 empuphu. So ke one of the things engama qualities kumuntu wesilisa ebheke emshadweni ukuthi uyakwazi ukuyithengela impuphu wena. Na umpendulo mayithi yebo, it means le impuphu okwazi ukuyithengela wona uwedwa ungakwazi ukuyithenga amaseni babili. Uma uthi wayebo ngoba indlela yokuya emshadweni akusona ukuthi unamalini, indlela ukuthi ungakwazi ukusurvive uwedwa. Ma uthi yebo sothi seningakwazi ukusurvive mani babili yebo. So ke mangikwazi ukuthenga 12 man mangingedwe ngikwazi ukuthenga i10 kg sothi sengakwazi ukuthenga 12 ngoba sesibabili. Ngithenga amazambane nobhotshisi, ngithenga mhlawumbe ugesi, mama naku ukupheka naku la nkosikazi wami nanto soyipheka naku kukhona asipheka. And for that reason ngindoda emzini wami regardless ukuthi kunani. Kunezinto umuntu wesilisa ekumele ayibalekele empilweni. Njengomuntu umuntu wesifazana angithengela ukudla njalo yokuqhamuka nethu umuntu wesifazana akathayisela. Sandiswa abantu besilisa namhlanje lezi insuku udlaza aginya akakwazi nokuthakala empuphu imalini. Into yaze udrive imoto uyethola lo petrol. Kuyamjabulisa umuntu wesifazana. Kunezinto esingayikhulumi labo futhi siyikhuluma masinezinsizwa kuphela. Kuyamjabulisa umuntu wesifazana ukubona umuntu wesilisa oyenza something ophithizelayo. Ngeke se-encourage amadoda yoba amavila because la kuqhamuka khona iy'taba ndaswe kugcina bahamba bedunusa ngoba bafuna imali ngoba abafuna ukwenza lutho, batshela ukuthi umsebenzi ukufunda. Abanye bethu asilitholanga ithuba lokufunda. Noma kuthiwa malini engiyitholayo, uma uthola umuntu wesifazane onengqondo, she will appreciate the little that I have and she will multiply it. Sisurvive mina nengane zami. Ngeke sikwazi utotosa abantu besilisa abakhula ngalomqondo. Bangafuna ukwenza lutho. That's why thina emakhaya esasizalelwa kuwona njengoba kwakuDecember thina sikaze sikhula sithengelwe impahla mahala. Sikhuliswa wolwatha lwamadoda nolowo mama. Kwakungathengelwa impahla ngoDecember ungenze lutho. Ayengekho into enjalo. Kwakumele kubonakala inkomo uyiluse kahle unyaka uyophethwa, uluse kahle mfana msokuthengela impahla zikaKhesimusi. Ubonakala ijaliti ukuthi likliniwe. Ongaveli uthiwa sonthengela impahla, uthengela impahla kahle mso ngoba wenzeni. Kwakumele kubonakala ukuthi wenzeni, uklini ijaliti wenzeni. Nisho nalabo abantu abebezalwe emakhaya okwakunezinto kuwona. Kwakuthi uma kuvalwa izikole lezi ingane zihamba zodayisa nobaba bazo ezitolo zikwazi ukuthengela impahla zikaKhesimusi. Namhlanje sikhulisa izinsizwa zolwatha zidemand impahla zikaKhesimusi azicede ejalita zazi bafowethu asinawo amadoda. Sinawo amadoda. Ekhaya wawuthengela impahla zikaKhesimusi ngoba ubonakala ukuthi imbuzi uzelusile
wakwenza something bese kuthiwa sokuthengela impahla vele ukhamisa ngifuna amateka ukuthi asinawo amadoda ngiyantela mina bofethu asinawo amadoda sholo nje mhlawumbe bakhamisa ngifuna mina uNike ngifuna noAdidas wenzeni lento yayikhanda umuntu wesilisa ukuthi yazi ukuthi njoba umuntu wesilisa nje kulomhlaba ophila kuona ayikho into oyithola ungezanga lutho that's why amaphara sasingenawo kaya amancane amaphara ngoba sasinganawo abantu sasebakhandela umqondo ukuthi uyothola izinto ungayisebenzelanga amadoda esinawo la adlalela ibhola udu keza chips mina ngiyibhakabhaka mina ngiyisanda wa into ezingcono le ngeke bafowethu ngeke bafowethu uyayifundisa abazali bethu basifundisa lokho ke ukuthi wangathengela impahla zikaKhesimusi uKhesimusi nazi impahla zakho awulutho ubani ngeke uyithola leyo nto impahla zikaKhesimusi kumuntu osilisa kwakuzobonakala ijalidi liclean awobhuta bebesebenza eThekwini noma basebenza eGolma baseGoli kwakubuza ukuthi imbuzi zami uyiphethe kanjani uthi iphethe kahle uthi umphathele impahla zikaKhesimusi phela imfuyo yakho uyiphathe kahle wawufundiswa njengomuntu wesilisa ukuthi kulomhlaba esiphila kuwona ukuze uba nento kumele wenze into ethile sinabafana namhlanje abaklemayo bayaklema wenzeni akenzeli lutho ingane yakho phela kumele lutho wakungamele into yayimele ukuthi uyithole ukudla kuphela the rest angethole lutho awona indoda ngiyakutshela I don't care ukuthi ubachazela ukuthini no mina ngakhula ngihlupheka ngifuna ingane zami indoda senze unamanga uhlulwa ukuma as a man ukuthi kulomuzi la ingane eyohlala ikhamisa ithengela impahla ithengela ama video game namhlanje sikhuhla abafana bathengela ama video game bathengela zihlala emakamereni into ezazingcono ama video game PS5 obani bani ilethe ezazingcono azazi lutho ngereality of life ukuthi kusamhlabeni la impilo injengoba siyibuka ema TV bathatha izitori zekuthayi bafuna ukwenza ibe reality lento ibuka TV yakusiyona yasane imishado yakhona ibukela kuma TV Queen thina sasibuka generation ngalezi ikhathi zethu Jack Mabazi khona Queen Jensen obani ba impilo yakhona nomshado yakhona ibuka ema TV batshela ukuthi this is a real world everything in this world is a real le platform abantwana bakaNkulunkulu abasindisiwe kunezinto ekumele siyixoxa nganza kwethu kunezinto ekumele siyikhulume njengoba siyohlangana singamadoda I know kwakhona omama bekhuluma nabantu besifazane kodwa kunezinto esizidinga njengamadoda sikhuluma nabantu besilisa ukuthi akushona impilo leyo yokuma ngevesi uthi uNkulunkulu othumela amagwaba abusho umyeni wakho unkosikazi wakho akusiyona leyo nto akusikho a man must do something unkosikazi yomele yazi ekhaya kunoyikhazi ukuhlala phansi ukukhulunywa ukuthi angikuthandi usho la kwami angikuthandi ngeke usho la kwami phela uhlala ibhondi ikhokela unkosikazi wakho that's why mina nangephutha ngeke ngohlala mangashada umnkosikazi onomuzi ngeke ngohlala emzini wakhe ke ngamana sohlala emkhukhweni othengwe yimi namhlanje namadoda ahlala emzini yamakhosikazi athengwa abafazi ngeke bafethu angandaba mina ngeke noma uthi ucaza ngakana manga uthole nomuzi udayise sihambe sothenga umkunzi othenga umkhukhu uNkulunkulu sesidevelopa kule ndawo because amasilide angikwazi ukulida emzini wakho ngizothi la kwami kusho bani ngeke ngiyisho leyo nto leyo nabantu bakini bofika labathi umuzi kaSisi lo ke phuma kuleyo nto le hamba uyothenga umkhukhu sikwazi ukulida amadoda afana nalaba abanye bashade bahlala ekhweni uma ngathi uyisimakwa nje ehlala ekhoneni asikwazi ukukhuluma asikwazi ukuhema asikwazi ukuphefumula akusibona ubudoda lento hlala abantu besilisa bona abashadwayo ngeke bafowethu ngeke umuntu akathenga umuzi thenga umkhukhu
angenze noma yini angabe ngenza noma yini ngamanye amanga kuthiwa ke ma ngifuna ukushada imina zokhoma siyohlala lapha ngithola nomuzi uthi sombe mama siyohlala lapha ngoba vela wona sewawuthenga umuzi kuphi khona angikwazi ukuphuma ngiqimbe lapha ngibe indoda thonga kwenzi lokho la ekhaya kwenzeka ngibufethu ke bafana bakithi aweke lensizwa zanamhlanje bafethu ke bafana sinawo thina amadoda yabona kukhona ukucasuke kabi ke phuma emzini womuntu esifazane phuma ekhweni ngeke phuma mfethu lethe sikhuluma ngayo le has nothing to do nokuthi unamalini usebenza kuphi ukwazi ama-duties ukuthi as a man umsebenzi wami ukuthanda uma ngithandile nje ngim-appreciate lo muntu engimthandayo okokuqala elokho okwesibili kumele ngimthande ngiyamprotecta bese ngiyaprovide doesn't matter ukuthi ngiprovide into engakanani but kumele azi ukuthi imina othenga ukudla lekhaya ngoba vele ngangikwazi ukuyithenga la ngedwa noma sekhona ngizothenga uma ufuna amahinya esephezulu ngela liphezulu uzoyithengela imali yakho kodwa ngiyakwazi ukuthenga impuphu mahlala emqashweni ngizoyikhokhela irent ayikho indoda engashadi yohlala ekhweni ananda yathi uchaza kanjani ayikho indoda awusiyindoda wena ayikho indoda engashadi yohlala emzini womuntu wesifazane emfice nawo akawudayiso lo muzi ngoba yabona abantu engafica umuntu wesifazane nomuzi wakhe akawudayisa akunamuzi womuntu wesifazane kuthiwa awuhlali uhlalelani wenza ukuthi uma ngixabana hamba yobhaqa khona yohlala khona udayisa ukuthi ufuna ukuba umfazi manje awudayiswa kube kuba umkami lesiyoyo zamadoda ziyoyoyo ngeke hayi mama kodwa lo muzi wasuwusebenzile awukwazi nokutshela hey bafowethu nina isibindi nina noma abantu bethu bafuna ukuvakasha ukwazi ukuthi kwazwana uyothi kwazwana emzini kabani lo muzi womuntu wesifazane ngeke uyisho leyo nto le hamba othenga umkhukhu uye kupreva konje umuntu osezingene eliphezulu kaluhlala emzini womuntu wesifazane asikwazi ukukhulisa abantu besifazane amadoda ayiyoyoyo nje bese mangathi amadoda that's why ayikho into enikhuluma inesense ukukhuluma kwenu niyabhodla nje ngake yabona bafowethu igoli liyeza siyeze egoli lapha siyokhuluma kunezinto okumele siyikhuluma sitshela abantu singancenge lutho utshathi awusubudoda lobenzayo nina nje lihlala emzini amadoda ayeniphumani la uziswa kanjani makufika abantu bakini bakwazwana bathi sikhulekile kwazwana kubanjani inhliziyo ngoba uyazi usikhona kwazwana nje la kunamadoda alahlekelwa dignity kunamadoda alahlekelwa ubudoda babo because they want to compromise nokuvela kahle baseligini ephezulu izinga lempilo libavumile kawofowethu wofuna sintshela iqiniso thina uma ufuna ukuba indoda man must lead manga kwa-approach ukuthola unemoto usebenza kahle unomuzi kokuqala ukuthi sisi ngiyakuthanda ufuna ube umkami mina nginomuzi phela mase ufuna ukuba umkami shothi umuzi siyawudayisa kumele aku-accept ukuthi uyawudayisa umuzi mafuna uba unkosikazi imali sozenza neyawo uzobona ukuthi wenza njani ngayo kodwa phela ngikwazi mina ukuba ngizokotiza emzini wakho angikwazi uyohlala emzini wakho la khona kofika ubhuti bakho ngoba lo muzi uyodala ikhesi umhla washona wena kuthiwa umuzi kasisi lo vela wezela imali kasisi so uma ufuna uba umkami uzoya la mina ngithanda khona uma ngikhombina ejalidi ngifaka umkhukhu uthi babakhe nayo imali ecela ukwenza ukuthi uma unemali ufuna ukwakha ilethe kimi mina ngizoyibona ukuthi siyenza kanjani sakho umuzi sinawo amadoda sineyiyoyo zamadoda leyo platform abantwana bakaNkulunkulu abasindisiwe egameni likaJesu uma khona lo ngakholwa siyathemba ungane lokuzofunda ayikuphikisana siyacela bafowethu uNkulunkulu akasivusela abantu besilisa abazolida imizi yobaba siyacela bafowethu bandleni kaKristu angazi labafana mase besindisiwe vele bayiyoyo abekho abantu abaphilisa kweyiyoyo njengey'nsizwa esindisiwe angazi mina sokwenziwa yini bavele bawamavolo nje balengisa izandla mama ngathi bawokleva labasindisiwe vele babayiyoyoyo nje ngeke vele bangabi yiyoyo ngoba